Iluphi usizo ofuna ungisiza ngalo ngoba vele umsebenzi wakho la endlini awusekho. Manje kungcono ayikho into dlamini cela ungangihlanyisi cela ungisize ungangihlanyisi yabo lento bengithi ngifuna siyikhulume kahle njengabantu abakhulile kodwa manje ngiyabona ukuthi lento yonke lento enzakalayo ngisilima mina qale ngathi yini ofuna siyenze ngoba vele ayikho into eyenzakalayo nala endlini nje usuwumthwalo uzoba uwena umthwalo kube ingane yakho umthwalo ngikhathele dlamini ngikhathele manje uma ngishiya umuzi wakha kanjena ngikhathele ingane yithini ingane uba bengasebenzi ingane izoqhubeka ihlale la ingane izoqhubeka ngithi ngikhona mina ngiyasebenza ngizoprovide ingane ngenza yonke into lento engiyenzayo kuzofika kube plate lakho kube plate labantwana bakho kube plate la lengane engayazi le eqhamukayo lo ephikayo Ngokhulu kithoba ngicela ukuphinde ngithatha leli thuba kubingelele mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni with myself Umlangeni uMagasela. Simenyiwe kominye imindeni ke bafowethu ngoba niyazi ukuthi umsebenzi wethu as Black Life TV ukusiza abantu. La sikwazi ukusiza khona sesiza la singakwazi ayobe bafowethu siyafisa ukuthi sifinyelele kulolu sizo kodwa mihlulekile kodwa sisithanda thina ukuthi sikwazi ukufika siphinde sikwazi ukusiza futhi imbukeli. And also enye into engifuna ukisho nje ngiyaxolisisa isho kulomndeni kubalekile bafethu simuso sibhalelile sahamba saze safika ngakini usuyakhansela wenza impilo yethu ibenzima bafethu yabo please stop doing that. Enza sure ukuthi abantu ofuna ukuthi babe iphathi yohlelo ba right ba ready for lona ungastithizelisi ngoba kwenza lokho ukuthi kube lula nathi kuthina ukuthi uma ufika nento sithi what if ya understand leyo nto kanti thina siyafuna ukukusiza so asidlali laba fethu isikhathi upetrol ithina imiqondo yethu preparing imiqondo ukuthi okay ngiyobhekana nento kanje and then the next thing usuyasikhansela akukho right lokho bafethu sikhansele early ungasimoshi isikhathi sethu we are very busy. Siyabonga kodwa ukuthi nasithanda siyabonga futhi nokuthi nasithemba niqhubeke futhi ni subscribe yabo ni like and share and comment. Ngokhulu kithoba sando sami unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ngicela abantu ubingelele umbukelo we-Black Life and then uzisho ukuthi ubawa kwaba. Okay. Sanibonani babukeli. Igama lami nguMakhosi Wamkhize. Ngiphaleleke ka-Black Life nginenkinga la. So ngizamile ukukhuluma nobaba sekhaya kodwa ayizange izilunge. Ngase ngicela usizo ngoba nginganibona kuma social network nisiza abantu kakhulu. Enginathemba ukuthi ngizokwazi ungisiza. Pray. Nginobhuti la engizwana naye. So wangilobola wembesa kwase kushoda ukuthi kuphume indaba zokushada. Okay, yeah. Yeah. So sinabantwana abathathu naye. Indaba iqale la sengiba khona nomntwana omncane. Ngase nginvite umzala ukuthi akeze ezohlala nathi. Ngenxa ukuthi kwafanele ngibuyele back ematohweni. Ngikwazi ukuthi ngisebenze ngiqhubeke ngenxa ukuthi ubaba ekhaya uke waba nenkinga ukulahlekelwa umsebenzi. So kufanele ngiqhubeke mina ngikwazi ukuthi nginakekele abantwana ngiprovide endlini. Mangifika ke nomzala wami esuka emakhaya. Yonke into nje ibikade kahle sihlala kumnandi nje kuzwana nje ngingayiboni inkinga. Sekuyabe ngibona umzala usekhulelwe. Hawu umzala usukhulelwe kwenzakaleni? Hayi umzala akafuna ukuphumela eshashalazeni ukuthi ngabe ukhuleliswa ubaba. Kwagcina ke sebhobokile ke sesho ukuthi bagcine bethintana nobaba lo engihlala naye la ekhaya ubaba wakwami. Okay. So azange kuze kungiphathe kahle lokho ke uma ngimbuza uDlamini uyaphika. Uphika kangangoba uthe noma eselivuma icala lakhe kwaze kwenziwa ngisho ama-DNA into eyinkinga kakhulu kunakho konke uphika ingane. Siyenziwe i-DNA still uyaphika uthi nje ayikho into enjalo. DNA ithini? Iyavuma nje ithi 99. Hawu ma. 99.5% okusho ukuthi nje uyena nje baba ingane. Yebo. Andibhlungu lento ngoba no sorry. Angisakwazi usho wenzani. Sakwazi usho ukuthi ngizochaza ngithini ebantwaneni bami kubukhuni ngalendlela ukuthi angikwazi ngisakwazi usho umbheka ngendlela bengimbheka ngayo ekuqaleni. So imake sando sami ngiyakuzwa Mamkhize ngesikhathi usanda ukuthola ukuthi balalile wakhulelwa munalo ithemba lokuthi mhlawumbe ingane kuzothiwa kuyona yakhe. Yebo benginalo ithemba lokuthi kuyona yakhe. Ukuba ingane kuthiwa kuyona yakhe muzokwazi ukuphinda umamkele empilweni yakho niqhubeke niphinde nizama ukuthi nize nishade. Bona bekuzoba bukhuni kodwa ngoba sekukhona ingane kunzima kakhulu. Kunzima kakhulu ngiyazama kodwa angiboni
ngizoyikhulisa kanjani ingane eqhamuka ngale ndlela eqhamuke ngayo kakhulukazi nomzala. Nanokuthi uma ngiyilahla ngizoba umama onjani ozolahla abantwana abalahlela ngaphandle. Isiphi isifundo engizosifundisa labantwana senze kusekhona nomntwana omdala uMsiphamandla. So ngizocela nina ukuthi nizingisize nizongenelela ukuthi ngicela nje ukuthi ahambe. Ngiyamxosha kahle kahle. Angisamdingi empilweni yami. Ngicela ukuthi ahambe ngikwazi ukuthi ngiqhubeke ngikhulisele abantwana bami ngendlela e-right. Umxosha la ekhaya emzini wenu? Ngiyamxosha nje emzini wethu. Ahambe ukugada lapha emakhaya. Ngoba vele umsebenzi wakhe awukho. Uhleli la endlini akasebenzi. Uhleli nje. Uyabhoreka uDlamini. Yikho kaza kitazuma umzali. Umzali yena usenze njani? Usehambile? Wahamba umzali. Kodwa nje uhlala abuye ngenxa yokuthi ingane inezidingo kafike. Ingane isizaliwe vele? Isizaliwe ingane. Inaba mhlawumbe manje? Ngiyacanga neminyaka 2 njengamanje. Okay. So after nje usutholile yonke lento ingane iproof ukuthi vele ingane yakhe usuyahluleka. Ngiyahluleka. Usudlala isikhathi esinganani after find out ile? Owesibili lo nyaka ngithole nini ngonyaka odlule ngoba ingane neminyaka 2. Ngithole ngonyaka odlule lento. So since last year uDlamini akabhekeki? Akabhekeki. Anisajabulisani ngisho ukujabulisana? Sisathintana inhlobo. Nawe usephila uyivele ebusuku nje usegxile ngisho otshwaleni. Nje akezwe and usenolaka ngendlela engayazi mangimthetha akahambo into engiyifunayo mina ngicela ukuthi angihambele ngikwazi ngiqhubeke ngihlale ngokuskula abantwana bami ilolo sizo nje ukuthi bengicela ningisize nababukeli bazama ukuthi bangitshethi kumi ukune kuphi kufanele ngikwenze inzima le inzima wangampela futhi ayibekezelela ekuthenini ngcono ahambe yena akahambe awusamthanda akahambe kodwa kunzima ukuthola ukuthi umuntu usamthanda yini mesalimele. I'm sorry mamkhize yezwa. Yebo. Angifuni ukuthembisa okutheni but ngicela ukuthi uDlamini simnikeze ithuba ayikhulumele. Yebo. Ukuthi yena njengendoda mhlawumbe ikuphi acabanga ukuthi singakwenza ekuzokwenza ukuthi nawe njengonkosikazi uzizwe ngathi imekuyiphutha leli lenzakalile nanokuthi phela umzala mela ayigcekeni akasebenzi umzala uhleli nengane encane wena usematohweni uDlamini ukhona mhlawumbe kwenzeke nje iphutha kwangampela. Hayi ake sizame ukukhuluma naye kodwa sekumnyama. Hayi. Unzima. I'm so sorry. Asimnikeze ithuba. Mbukelo Black Life iyachaza kuDaba Mamkhize lo yakhe noDlamini ukuthi balobolene bambesayo yonke into imesebenzini bese kushoda umshado. Kodwa kuzoqhubeka kanjani nomshado uDlamini sevele wamithisa wakhulelisa umzala wakhe. Engikhohle ukubuza umzala related kanjani uzalo ba emalungeni omndeni? Uzala uDadobo kaMa ngenxa wadlula kuma wakhe so kahle kahle nje ufana nokuthi udadewethu ngoba ukhuliswa yena uma wami. Mfethu. Imagine kunzima kakhulu emhlabeni bafethu. Asisazi ukuthi fanele sithembe ba. Ngabe semhlabeni asinalo ithemba mhlawumbe sekuyilona uNkulunkulu because I think uyakwazi ukwenza izinto ngendlela ubonayo ukuthi but emhlabeni kunzima umzala ususale uzosiza la and udadewabo lo kodwa useyithole sejabulisana nobaba and ubaba ke nje besho umama ukuthi akasayimisela ngokuphuma kafuni ugolozula ukugoloza and futhi at the same time ubaba currently unemployed so obvious umama ubhekelela umama ubhekelela ubaba naye ukuthi abe right the same baba futhi ophinda alale nokhazini senze njani bafethu azama ukumbiza uDlamini singamjaje ngekho sihlale lapha phansi tuze kwethu asichazele ukuthi ngempela konke lokho okusolakala kena yena uzokulungisa kanjani njengenhloko phela iDNA isishilo ukuthi mntwana wakhe asambeni bukela. Welcome back mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni with myself umlangeni uMagasela. Simenyiwe-ke kweminye imindeni sike sakhuluma nosisi wasichazela udaba lakhe shame la ngidabukisa la ngiphatha kabuhlungu ngiyacabanga ukuthi nawe mbukeli livele yakwenza ukuthi wabuza hayibo kanti siphila kumuphi umhlaba ngokukhulu ithoba sothatha ithuba sibingelele ubaba lo seceleni kwami so ngicela ukuthi akubingelele nawe mbukeli bese yazisho ukuthi uba wakwaba sabona baba njani. Sabona sabona sisi. Yebo. Ngicela bandla ubingelele umbukelo we-Black Life TV ubese uyazisho ukuthi ubani owakwaba isibongo. Ngiyanibingelela emakhaya babukeli igama lami ngokubongane wakaDlamini Sibongo. Siyabonga baba uDlamini. Usiba likhulu wena baba noma uDlamini Nkosi? Yebo usiba likhulu. Okay siyabonga. Mami? Yebo. Nangu happy la eduze kwakho. Ngicela bandla ungisiza
umchazele yonke lento ongichazele yona ukuthi uzizwa kanjani indaba sela ekhaya. Ngicabanga ukuthi kuzoba fair ukuthi kube wena okukhulumayo. Yabo ngoba uzokusho exactly indlela ozizwa ngayo nabe siyakwazi ukuthi understand ukuthi sokwenzani la. Okay. Baba Dlamini. Ngicela abantu laba abafikile la baka Black Life ukuthi sizokhuluma mayelana nodaba lomntwana lo. Owafika ngomzali. Ukuthi babone ukuthi siyilungisa kanjani ngoba ngizamile ukukhuluma nawe yazi ukuthi uhlezi ufikile ekhaya ufike uyiphuzele unganginaki isho kunawe ukuthi kodwa mamkhize ngoba ngangithi sasesidlulile nje kule ndaba endala ngiyaxakeka uma usufika indala kanjani manje uma usindala uchaza ukuthini chaza ukuthini usindala ngendlela esasesikhulume ngayo ngangithi sidlulile lapho hawu asikwazi ukudlula kukhona umphefumulo khona baba sidlula kanjani kukhona umphefumulo obukhona ngakutshela ukuthi ingane akuyona yami ingane angiyazi baba cela ungilalele amaphepha aphumile asho amaphepha e-DNA test ukuthi ingane eyakho ukuphi okuyikona okuphikayo ngitshela ngama-DNA mina ngwazi ama-DNA uyayibona-ke sisebengakhuluma ngayo ama-DNA lawa washoyo kodwa mina ngikwaziyo umzala wakhe lo okay lenzeka iphutha salala naye sesikanye naye yabo kodwa ingane nje hayi waqhamuke uma ngitshela emva kwesikhathi esingakanani kunomntwana angazi phela kwanobabili lokho kodwa amaphepha ayasho ukuthi ingane yakho yini Dlamini ekwenza ukuthi ubone udadewabo kamfazi wakho engathi uyena umuntu ongamgibelisa empedeni cha khona njengoba ngisho sikwenzeka iphutha uyena umzala wakhe lona obeza ngedata ngiyavuma iphutha ngamchazela naye kwasekuqaleni kwaba yiphutha hayi ngoba ngangiqondile umzala wakhe uyena wayengiheha uyena wayengiheha umzala usiyamqambela manje uvela sho kanje yona into yaziyo uvela phike noma enze kanje ingakho nje ngize ngicela usizo ngoba mina hayi bandla nkosami uyazi ukuthi unkosikazi wakho ubona ukuthi right ukuthi uhambe la emagcekeni nganele ngampela iluphi usizo ufuna ungisiza ngalo ngoba vele umsebenzi wakho la endlini awusekho manje kungcono ayikho into Dlamini cela ungangihlanyisi cela ungisize ungangihlanyisi yabo lento bengithi ngifuna siyikhulume kahle njengabantu abakhulile kodwa manje ngiyabona ukuthi lento yonke lento enzakalayo ngisilima mina qale ngathi yini ufuna siyenze ngoba vele ayikho into enzakalayo nala endlini nje usuwumthwalo uzoba uwena umthwalo kube ingane yakho umthwalo ngikhathele Dlamini manje uma ngishiya umuzi sawakha kanjena ngikhathele ingane yithini ingane uba bengasebenzi ingane izoqhubeka ihlale la ingane izoqhubeka ngithi ngikhona mina ngiyasebenza ngizoprovide ingane ngenza yonke into lento engiyenzayo kuzofika kube plate lakho kube plate labantwana bakho kube plate lengane engayazi le eqhamukayo lo ephikayo musukudlala ngamDlamini hamba uye emakhaya uqhubeke nalo wamuzo lapha emakhaya uhlalele khona uthi uzama ukholisa ikhaya into engayenzike leyo yabona eThekwini njoba ngila eThekwini ngigade umuzi wami nezingane zami uthi ikhule imazi ubaba wazo manje wena ngizomthatha ngiyohlala emakhaya ngizohlalelana emakhaya okay lengane le eyamzala uzoyenze njani yona ithini iplan yakho ngayo uzokwazi ukuthi uyilethe la ekhaya ikhulele la ekhaya noma ngekuyondle yona ngoba kwabe ingane ephutha akuyona eyami ingane njoba lokho phela ngeke Dlamini ngeke fethu manako ukuqala nje iyafana nami leyo ngane iyafana nabafowabo iphepha lithi nesibhedlela ngeke uphikisane nesibhedlela thina sakhula emakhaya ingane kwaziwa ukuthi ifana angazi ukwenza kwabo bobabili angazi nje ngize ngisole kodwa iphepha lona liyaqinisekisa ukuthi iphepha liyaqinisekisa ukuthi eyakhe ingane sihamba nayo umzala sokwenza leyo nto iphepha liyaqinisekisa ukuthi manje ngalithemba kanjani iphepha uma nahamba naye ngalena nakhokha imali ukuthi nikwazi ukuthi kubhece mina ngale ngathatha imali mina ngize ngikhokhele leyo nto leyo awu babDlamini ngabe ngipheshe izinto zala endlini musukuzenza utsotsi njengamanje sifuna ukuthi sikusize ubuye umndeni wakho yonke into yenzayo yona asikhulume nje yona into yenzayo ke Dlamini le mina njoba ngisho ingane akuyona eyami umzala uyazi umzala wakhe lo uthi ingane wayishela kubani wayenjola endlamini umzala ngesikhathi elala nawe amazi phela ubephuma kunabangani bakhe umuntu wangakhondomayiza ubungamazi ukuthi uphila empilweni njengoba ngisho ukuthi kwenzeka iphutha ngendlela okwaphuthuma kwenzeka isimo kwaphuthumeka ke futhi kwaba khona umntwana
Angithi uyalivuma iphutha. Ilona-ke lelo phutha elenza ukuthi manje ngcono ukuthi ngiyazi ukuthi nampa abafana bami ababili nentombazane iyafana nami abafana bayazi ngcontshwa ngithi mhlawumbe ufana nobaba Uyayibona yini ingane nje ubusuyiphika ukuthi ayifani nawe? Ngangayibona kancane. Ifana nawe, awuyiboni ifana nawe? Hayi, kwayena ngeke akufakazele. Ungani uphikisa amaphepha? Ngoba phela izinto zakadokotela seyiqedile wena ufuna izifane nawe ifana endlelani? Udokotela babribe. Ubrabo ba unkosikazi wakho? Sazi phela Ngifuna ukwenzakaleni. Ngifuna ukuzuzana Ufuna umendo wakho uphele? umzala wakhe lo wazi. Unemali nomzala ade ezogada ingane la ekhaya. Ngeke Dlamini mfethu izitori zakhe ayihlangani. Mina Dlamini awufuni ukuthi uhlalela noma Mkhize ungabusahamba. Ngiyahlala naye njoba Hayi phela ngenkani mina ngisho ukuthi ngokumnandi lokho kwenza uzokwenza ukuthi ingane mayibuka uma nobaba ayibona ikhaya lifudumele. Hayi lokho ukuthi niyahlinelana la ekhaya ngoba wena walala nomzala. Yikho njengoba nje uMadlamini engasafuni ukungena kusho ekameleni lami eselale ekameleni lengane. Ikuphi kufanele ngikwenze? Ngoba usukubulele konke. Ukubulele konke ubekade nginakho. Yikho lokho uthi ulale ngalobola ngakulobola ngisho. Usho kwakho ukuthini lokho? Ngakho yenza yonke into ngenze ibizo. Kwakho ukuthi ke manje ke kufanele wenze yonke into errong mina ngibekezele ngenxa ukuthi ngilotsholiwe. Hayi Dlamini yenza okulungile mfethu vele uhambe. Hamba nje ushiye nezingane la. Asixoxeni lana Tom. Hayi ngeke. Mina ngikubona ukuthi ngathi unenhliziyo enhle angifuni ukukuforce yezo. Lokho okudecideayo mina ngizovumelana nakho because wena uzizwayo ubhlungu mina ngitsanana noDlamini yezo. Angazi lutho nje uhlangene nempilo yakho noDlamini mina konke ngikwenza ngoba ngifuna ukuzwa wena ukuze ngikwazi ukusiza. uDlamini awusamthandi noma uqala saxoxa naye uma Mkhize lo njobe sebuya nabantu bama TV yonke le nto ezongifaka kuma TV yonke le nto. Ngicela unginikeze ithuba bandla Dlamini yezo ngikhulume noma Mkhize. Ngifuna usizo. Ngifuna ukusiza wena nami. Ubaba lo usamthanda. Bengimthanda yabo njengoba nginibizile bengitshela ukuthi uzokwazi ukuthi avume iphutha lakhe sizama ukulungisa ngendlela eright kodwa nje besaphika hayi Cha akaphiki ukuthi iphuthu lenzile. Uyasaba uvuma umntwana ngazi noma usaba ngenxa ukuthi usaba ukuthi ukulahlekelwe wena naye. Hayi. Nganele mina uDlamini. Awusamdingi nje. Uma umise emakhaya afika athola omunye umuntu athana naye kube nanke. Akaqhubeke nami ngizoyikhulisela ingane zami ngendlela. Mina ngibe ngazi ngani ufuna ukufaka bani la endlini uma ngazi. Ngifake bani kanjani? Mina uma ngingasekho ubani ofuna umfaka la endlini. Indaba isinami ayisekho ngawe manje indaba. Sekuyimina ngifuna ukufaka abantu. Bekumnandi makwenziwa wena. Ubani ofuna ukuhlala naye la endlini. Mase sekuwena sekuba buhlungu. Hamba Dlamini. Mina ngihamba mhla sengithanda. Hamba Dlamini. Ikwami la. Njengoba umuzi wenu noba uthu yini enza ukuthi wena maMkhize ufuna ukuthi kusale wena? Ingoba nginezingane kufanele ngiyikhulise ingane zifunda ngala lapha nekola zethu ziyaqinisile. Umsebenzi useduzu la. So akambe yena ngoba mina ngiyakwazi ingane. Ayikho into umuzi onjani ongasala enhloko engekho? Manje inhloko nje iyashintsha ifuna kube ikhanda. Ifuna kube yini imqali? Hayi ayikho indaba lenhloko. Imini inhloko amatoho yalo. kwenzakalani Dlamini yini inkinga amatohoni? Abelungu bathutha abelungu inkampani yavala inkampani leyo. Kodwa usana sesifiso ukuthi uphinde uzamele enye itoho. Uyazi nakho lokho ngiyawazama kawo. Mhlawumbe Dlamini bengathola itoho. Ngoba into yazi uvuka ekseni uhamba uphuza utshwala. Ufika usuzosidelela la. Umendelela uthini? Ngizokwenza njani? Khathele uDlamini mina. Ngisho insizi zakho zonke lezi lokhu ngibelesela ngayo into eyodwa leyo. Hamba ugibela empedeni nomzala. Umzala wakho wangisukela. Hawu wenzani Dlamini? Angixoxela mina ngingekho. Awume nje sisi. Umuntu uhleli. Ngabe ugade ingane. Uxoxa into zemkhuba, ugqoka iziketi ezincane la wafuna ngenze njani? Uzange ngani ufike kimi uzongazisa? Ngathi ngiyazama ukubonisa wangabona wena. Mhlawumbe na umzali mekufanele simthole. Awuboni kanjalo? Hayi ngathi ngabe ulokhuzana umqondo omuhle lo. Hayi ayikhulumela ukuthi ngempela yena wasebona indodakazi swakhe imfanele kwawenze njani. Yena umzali ke waxolisa impela nje kodwa hayi yonke lento abayenzile nje ibhlungu kuwena. Usephika ingane ke manje. Ibhlungu angifuni qaba manga maMkhize, angifuni ukurabhela uDlamini kodwa ibhlungu angazi nami sekuthiwa yimina ngiseyicatsuleni zakho. Ngikholelwa kulokho kwama DNA angikholelwa. Kufanele ingane izibe eminyama. No.
No, Izofana kanjani phela ingane nawe kusho izibe ukuthi emnyama kufuneka kodwa ibe nophawu lala ekhaya. mhlawumbe ngizoyibona mekhula phela. Ulifunayo, ilona luphi uphawu olufunayo? Ingane zakadlameni uyazazi Zinjani? zonke. Kunosiko lasekhaya uyalazi yena uMamkhize lo. Ingane Seke yavela ingane. Injani? Yena iyafana nayo. Angazi ukuthi uphika uphikani. Ukufana nje naye Ifana iyafana. nami-ke namhlanje. Iyafana nje nawe ingane i-DNA Wena sixoxanga lokho ukuthi lezi ngane kodwa nawe ukubona ukuthi ingekho inswebu yami lapho. Isizathu sokwenza i-DNA yangithi sasifuna ukuqinisekisa. kodwa manje usemikhulu ayibona ukuthi ikhona. Siyayibona ingane ukuthi ikhona inswebu. Akafuni ukuvuma. Ilento engicasula kakhulu. Akafuni. Awubona ukuthi ungavuma. Akafuni ukuvuma. Yini engakwenza ukuthi uvume Dlamini? Manje ngoba angiyazi phela akuyona eyami le yangane. Indaba singayitholi ingane uyibona. Into uyazi. Mina engineshona ngeke ulale nomuntu kanye sekuphuma ingane. Awu. Wazi into engekho ke le ayikho ishoyo Dlamini. Nakho nje. Ukuthi umuntu ulala kanye kufanele ulale kangaki nomuntu uze kube khona umntana. Hawu. Dlamini uma ke wangena lapha na kumuntu wesifazane nje ama possibilities ukuthi umuntu amithe maningi ngabe. Akufanele nokuthi uzoba 15. Baningi omama bazosho lo. Wabalala kanye ngoba yonke into ayiphika uDlamini. Phika yonke into. Yabona kuphika kubheda ngalo. Yonke into ayiphika uDlamini. Ukuthi noma usushinto eqinisa usavuma. Umambisanga kwalomzala wakho ukhona naye bemuzwe. Bengaphubeka. Uba mamsaka ngiphinde ngiqhubeke la ngigcine khona mina ngihambe ngiyosebenza nisale nomzala. Usho njalo. Ngcono ukuthi kwawena umzala wakho awumambisanga. Yazi mina ngisabani. Usabani sisi? Ngisaba ukuthi mefika umzali uzovela shintsha into athi anilalanga kanye nalala ka5 bese lokho kwenza ukuthi ubudlelwane bakho kuphela. Ngabe ukhuluma amanga alihlaza lokho. Ngabe ukhuluma alihlaza into engiyaziyo ngeke ayisho lento. Ubuyazi na iqiniso kwaba yini. Usumsabise ngane ngeke ayisho lento. Ngoba yonke into wena Dlamini angazi. Azama umthola umzala singakwazi ukumthola umzala. Singamthola. Awuzamela senzele iplan sibuye sekhona umzala. Kodwa kuyafana kodwa le ndaba ye-DNA uzophinda phike futhi phambi kwakhe. Shothi kusafuneka at-least isambe soyenza kodokotela abayimele. Hayi la ina yakhona nami ngibe khona mase niqhamuka namaphepha mina ngizoqhamuka namaphepha. Wena uzoyikhokha imali. Uyena phela osebenzayo mina ngiyithatha. Dlamini ke. Mina ngizobe ngiyithatha ngoba uyena osebenzayo. Sefuna ukubuyisa umzala ke la endlini. Ufuna baqhubeke la bagcine khona. Kusho lokho esikwenzayo la akwanele. Ngicela abantu mina bakwazi ukusiza abantu la. Ukuthi bakwazi isikhulumo wena ufuna umzala. Ngoba usafuna niqhubeke la nagcina khona. Ayikho into esoqhubekela busaci ngiyoba ngiyasho kwaba kanye. Manje into yakanye izoqhubeka phela. Asazi. Mamkhize wahlala emva kwalokho wena ubungazeli ukuthi wahlala ngokuthi sekuphuma isisu usesesami. Indlela mina ngizazi indlela zakhe abeyiphuma. Ngiyakhumbula ukuthi athi isikhathi singakanani ukuthi uzuvume ke le ndaba yokulala ukuthi kwathi isikhathi sithi kanjani. Ulokhu uphikile. Ngangihlonipha nami njengonkosikazi. Namanje usahlonipha indaba yengane. Kungani ungavumi indaba yomntwana? Kubo wami umntwana ngabe ngiyamvuma ngeke ngilahle igazi lami. Akusiye owami. Kanjani? Amaphepha echaza. Ikona kuphi kanti okufunayo? Mina sengiyafisa ukubona amaphepha. Kodwa ngicabanga ukuthi mhlawumbe mase khona umzala ngicela amaphepha. Yebo amaphepha ahamba naye impela umzala. Wanikeza. Nginganitshengisa. Mina nani ngangithathe ngani nokwenza lawo maphepha. Okay, asenze iqiniso. Uma sesithola umzala sohamba nawe Dlamini. Siyocheck isotest umntwana. Kuzowenziwa yithina lokho ngekukhokhela lezo. Uzokhokhela uBlack Life. Kulungile. Uzomkholwa kumntana emekhamba wena. Hayi nalapho ngamkholwa kuma ngikhona. Okay, asenzeni kanje na Mamkhize. Asasima socheck umntwana kube khona umzala sibone ukuthi mase libuya ama results sitshela umbukeli. Ama results still athi sekuye yena ubhuti and phela noma seyibona. Phela kuzobe kambe yena nje manje. Hayi, sabona. Angazi phela kodwa mina nje hayi ngikhumbule nje umuntu okalala kanye nomuntu sekuphuma ingane. Kenzeka kaningi Dlamini kanti wena wakhulelaphi baba? Ngakhulela Akakwazi konke lokho. Hayi yenzeka baba kaningi kabi. Futhi umezama ungixosha la ekhaya ngeke inkomo kababa kushuthi ziyabuya. Ingane zakho lezi akuzalele zona ezintathu. Kuyobe sekwezakhe kushuthi. Zingamsabe kaDlamini. Xosha lande umkhonyane wakhe lo afuna ukuhlala naye manje.
Awufuni ukwenza Ungixoshelani kwena kodwa mina? uyakwenza kwabanye. Ngiyasaba. Mina ungixoshelani mina? Ngizama ukuthi Singahambi ukwazi la ukuthi endlini. upholise ikhanda. Mhlawumbe ingqondo uzobuyisa ibuyile ingqondo ba hayi. Angeke. Akukhanda lami lipholile Angeke. kudala kade laphole lami ikhanda. Kodwa nje angizwa nje lento yengane no DNA Mamkhize, babo lawo. asihambeni siwenze i-DNA noDlamini. Ngicela ukuthi mase sibuya kube khona ngase singathi masiba ama results sicela usondezele umzala. Mhlawumbe sobe sesikhuluma into ephelayo nibathathu. Uwena uDlamini umzala nephepha lele sobe seliphethe ezokwenziwa yithina manje. Hayi Mina lona lokho sesingathi akaqashe umuntu omdala. Umama omdala ozomgadela ingane. ngoba unenkinga Yena- yesiketi. Hayi ngoba nginenkinga Yini yesiketi. usuggest Uyena umuntu othanda ukulanda izihlobo zakhe. Mina ukhona Angenzela umama ukuthi kube lula. engangimlethile. Umzali wexakekile Nangu lapha. umama. Efuna Khona umama neshawa omlethile? moyeza ngapha. Ngamlethela umama omdala uthi nangu umama ozogada ingane. Wamletha vele sesikhulumile. Wafuna yena ukukhethani ukulanda Sasevele umzala bakhe. sikhulumile la. uyakwazi nawe lokho. Sasevele Uyithembi nawe esifazaneni. Hayi ngoba ngayithembi ngiyakwazi Ufuna- yini ukuyibamba. indaba Uye osuggest njengoba ngithi uye lo umzala wakhe owalinga mina. Wakusejuice. Yebo. Hayi kulungile bafethu ongapheli kuyahlola isikhathi sami sesingishayile. Mina ngifisa kwaMamkhize sithola umzala, sithola i-DNA test esoyenza nayo ubaba khona azoqinisekisa ukuthi ngempela lento kade uyisho wena uthi wabo 99% iyona ngempela. 99.9. Mina ngifundele kwakufunda kwalo 1999. Inamba uyazi ke Awushoyo. ngichaza ukuthini? Hayi musukube iqola fethu ke. Gebengu. Hayi sigebengu. Angitshengisa la maphepha mina ngibona Inamba ngathi uyazi. Futhi uthokaDlamini. Ayikho into Wena wakadlamini ke kodwa. Ngezwe mina ekhaya kuthiwa ngwadlamini angenwa khona. ngodlamini mina. UDlamini Usebalukhulu. usebalukhulu. Danko. Usebalukhulu bafethu uphika yonke into mina ngiyazi lento. Kodwa kuko konke kuMamkhize sizama ukuthi simsize sibone ukuthi lento yakhe nekhanda liqine kanje bazogcinisa naphi. Kodwa kokuhamba uthi akahambi. Ufuna i-DNA test sifuna nomzala azosho. Uthi ngempela balala kanye noma kabili. Uthi meke wathi nje abalala kaningi uzobe eqamba amanga yena walala kanye. Futhi ngokwazi kwakhe ayikho into yokuthi umuntu olale naye kanye amithe. Bafethu musandlala ngabafana kanye. Kodwa thina siyakwazi lokho. Siphinde sibonane ku-episode elandelayo. Thank you so much for watching this episode to the end. Umndeni wakaDlamini sizozama ukubasiza. Siphinde sibuye no-part 2. Sifuna ukuzozwa ngempela ukuthi umzali uzothile. Mina uMlangeni Magasela ngithanda ibhada. Ama-hearts. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.